Sanibonani bazalwane, siyanamukela enkonzweni yanamhlanje His Church Online. Ngicela nibe kanye nathi sisaye endumisweni. Hallelujah bazalwane, masimdumiseni uThixo nasekuseni. Hallelujah. Hallelujah. Baba siyabonga ekuseni ukuthi wasifela esiphambanweni. Hallelujah. My sins he bore for me. My sins he bore for me. My sins he bore for me.
Nazi izimemezelo zethu zaleli sonto. Siyakhuleka zonke izinsuku ngo-6 ntambama ku-Facebook naku-Instagram Live. Uma ufisa uku-athenda inkonzo ngesonto elizayo, ungakhohlwa ukurejista ngokuthumela i-SMS noma i-WhatsApp kule namba ethi 071 630 4488. 071 630 4488. Ubhale igama lakho nokuthi yiphi inkonzo ofisa uku-athenda noma inkonzo yango-9 ekseni noma inkonzo yango-11:30 emini. Iminikelo neyishumi singayifaka kwi-account yebandla. Account yebandla izovela escreenini kulabo ababukele kodwa futhi nayi sizoyisho. Ibank lethu uAbsa, i-account number ithi 4057509964. u-4057509964. Siyisho okugcina u-4057509964. Kanti futhi uma kukuthi unozepha i-code yazepha izovela kwi-screen, kanti iyatholakala futhi noma ngasiphi isikhathi einkundleni zokuxhumana. Uya kwi-page lethu lika Facebook His Church New Germany, uzoyithola i-QR code kazepha ukuze uzokwazi ukuthi unikele ngozepha. Inkosi nibusise bazalwane, nisaletha ishumi neminikelo endlini kaNkulunkulu. Amen. Uma ufuna ukubhalisela inkonzo yangesonto elizayo, sicela uthumele amagama athi RSVP kule nombolo elandelayo 0600702500. Sicela kungabi i-SMS, usenzele uWhatsApp. Noma uye ku-internet ubhale uthi rsvp.hischurch.za. Siyabonga. Sanibonani bazalwane, siyanibingelela namhlanje kuseni. Siyabonga ukuthi nisijoyine kule nkonzo yanamhlanje. Siyathemba ukuthi nigcinekile emakhaya. Siyanithanda, siyanikhumbula ngendlela emangalisayo neinkonzo lezi zasesontweni endlini yokukhonzela ngamasonto ihamba kahle. uNkulunkulu nathi so siyabonga ukuthi uNkulunkulu usigcinile sonke kulesi sikhathi. Ake sikhuleke sizongena ezwini lanamhlanje. Babegameni lenkosi yethu Jesu, siyabonga ngethuba lokuhlala around itafula lakho. Sibonga ithuba lokukhonza nokukudumisa. UNkulunkulu omuhle ofanelwe udumo nezibongo zonke, uyamangalisa empilweni zethu. Namhlanje kuseni siyakhuleka khulumisana neimpilo zethu Baba, usiguqule Baba ngamandla ezwi lakho. Intando yakho yenzeke empilweni zethu njengokuba yenziwa ezulwini. Ngicela ungigcobe njengenceke yakho ukushumela izwi lakho Baba, ukhulumisana nathi sonke. Wonke umuntu makazizwele ethole izwi ongelakhe eli-unique kuyena namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. So-ke bazalwane, namhlanje soqhubeka. Last week besikhuluma ngobizo, soqhubeka along the same lines. Namhlanje bazalwane ngithanda sifunde kuGenesis chapter 11. Genesis chapter 11 kusukela kuverse 27 kuya kuverse 32. Lapho okufundeka khona kanje, Genesis 11 from uverse 27. Lezi izizukulwane zikaThera. uThera wazala o-Abrama noNahori noHarana. uHarana wazala uLoti. uHarana wafa phambi kukayise uThera ezweni lokuzalwa kwakhe. So back to Haran, wafa phambi kayise uThera ezweni lokuzalwa kwakhe, iUri lamakhaledi. o-Abrama noNahori basithathela abafazi noma amakhosikazi. Igama lomka Abrama lalinguSarari. Siyazi ukuthi ene uAbrama ilo uNkulunkulu alishintsha igama lakhe kwaba nguAbraham. Wathatha unkosikazi ogama lakhe uSarai, uNkulunkulu alishintsha igama lakhe kwaba nguSara. Igama lomka Nahori lalingumikha, indodakazi kaHarana, uyise kaMilka noyise kaJiska. uSarai wayeyinyumba engenamntwana. Siyazi uNkulunkulu wagcina emvulile isibeletho wazala uIsaka, umntwana wesithembiso. uThera wathatha uAbrama indodana yakhe noLot indodana kaHaran, umalokozane wakhe umka Abrama indodana yakhe, waphuma nabo eUri lamakhaledi ukuya
ezweni laseKenani. So bheka ukuthi ne baphuma eUr lamakhaledi ukuze baye eKenani. Kodwa lithi iBhayibheli bafika eHaran bakha khona, they settled there. Izinsuku zikaThera zayiziminyaka engamakhulu 25 uThera wafela eHaran. So bheka labantu abathathu bazalwane, uHarana, uAbraham noma uAbrama kanye no baba wabo uThera. Before siye lapho bazalwane, into esenhlizweni yami even as uNkulunkulu kulesi sikhathi ekhuluma ngenjongo yakhe ngeimpilo zethu nobizo lakhe phezulu kweimpilo zethu, ukuthi sidinga ukusuka bazalwane kwivangeli elenza ukuthi uJesu abe yinceki yethu. Sidinga ukusuka kwivangeli elenza uJesu ukuthi abe yiservant yami nawe. And ngiyazi ukuthi akekho kuthina ongathi wena uJesu uyiservant noma uyinceki yakhe, kodwa ngenzeka ukuthi yize singambizi ngenceki yethu kodwa simphathisa okwenceki yethu, ngoba uma ubheka kahle akubalekile kakhulu ukuthi umuntu umbiza ngokuthi ungubani, okubaleke kakhulu ukuthi umphatha kanjani. Kunabantu ababizwa ngamagama amnandi, osithandwa, o baby, amagama amnandi nanakita izinhliziyo. Kukhona nje into ebengibuka ku WhatsApp engihlekisile khona obhale ukuthi uma nje umuntu wami eke athi baby kuvele ukuthi angiresign emsebenzini ngiconcentrate kwi relationship yethu. Kungihlekisile kakhulu lokho, kodwa into engishoyo ukuthi kunabantu ababizwa ngamagama amahle, osithandwa, o baby, omntakwethu, kodwa bahlezi bemabokoboko beshayiwe uye lo muntu othi sithandwa. Lokho kutshengisa khona ukuthi akubalekile ukuthi ungibiza ngobani, okubaleke kakhulu ukuthi ungiphatha kanjani. Ngoba uyakwazi ukungibiza ngegama eliright kodwa ungangiphathi right. NoJesu wayeqonda lokhu, umuzwa ethi ngelinye ilanga, hayi yindaba nina ningibize ngenkosi bese ningabe nisakwenza engikushoyo, ngoba phela makuthi ngiyinkosi empilweni yakho chaza ukuthi engikushoyo uyakwenza. Ngakho awukwazi ukuthi ungibize ngokuthi inkosi kodwa bese ungabusa kwenza engikushoyo. Ingakho yena uJesu futhi ethi akusibo bonke abathi inkosi abayobona noma abayongena embusweni kaNkuluNkulu, kodwa kuphela ilabo abayenzayo intando kaNkuluNkulu. Ngoba kubalekile kakhulu ukuthi ungiphatha kanjani kunokuthi ungibiza ngobani. Athi uNkulunkulu, uma ngiyinkosi iphi ona yami, luphi udumo lwami, kuphi ukungihlonipha okumele nginikeze khona njengenkosi. So mina nawe siyakwazi ukubiza abantu ngamagama right kodwa singabaphathi ngendlela efanele igama esibabiza ngalo. So bazalwane, uNkulunkulu uyasimuva kuleli vangeli lokuphatha uJesu engazi ukuthi uyinceki yethu. So mina nawe simthuma uJesu, and uJesu uyathanda sicele kuyena, uyathanda ukusenzela. Lithi iBhayibheli kuyintokozo yakhe ukusinikeza umbuso, uyathanda ukusibusisa nokwabela idingo zethu nokusiphilisa nokusiza ngayo yonke indlela esimcela ngayo. Akafuni sicele kwenye indawo, funa sithembe yena, sicele yena. Kodwa akumele bazalwane sibe sendaweni lapho esimphendule waba yinceki yethu ngokuthi njalo ithina esithi uJesu akenze lokhu, kodwa thina uma ekhuluma nathi ukuthi nayi injongo yami phezulu kwempilo yakho, noma nakhe ngifuna ukwenze ngempilo yakho, noma nakhe engithi kwenze, sithi hayi inkosi ngeke ngize ngikwenze kodwa inkosi ngicela ungenzele ukuthi, ngoba yize simbiza ngenkosi kodwa simphathisa okwenceko. I hope kuyezwakala lokho bazalwane. So ngiyaqonda ukuthi isihloko sami namhlanje sithi Qhubeka nohambo, keep walking, Qhubeka nohambo, ngoba ngiyaqonda ukuthi ubuKristu bazalwane kuuhambo. Umusindiswa ungena ohambweni, akusiyo into emile kodwa into ehambayo. Ingakho ikhathe eziningi uma sikubuza ukuthi kuhamba kanjani ubudlelwane bakho noNkulunkulu, indlela ezivame ukuthi sibuze ngayo sothi hamba kanjani uhambo lakho noNkulunkulu, how is your walk with God? So ngiyaqonda ukuthi ubuKristu buhambo bazalwane, and into engifisa ukuthi sigqugquzelane ngayo namhlanje ekseni ukuthi asiqhubeke kulolu hambo singami ndawonye.
kule ndawo esifunda kuyona sibona abantu abathathu. Umuntu wokuqala esimbonayo uHaran indodana kaThera. Into ebuhlungu ngoHaran ngifuna ukwenza iphuze lodwa nje ngoHaran ukuthi lithi iBhayibheli wafa uHarani phambi kwababa wakhe ezweni lokuzalwa kwakhe, ochaza ukuthi akazange azamuve towards injongo zikaNkulunkulu noma towards indawo uNkulunkulu ayibabizela kuyona, ngoba wayibabizela eHaran, so wazalelwa no wayibabizela eKhanani, kodwa uHaran yena wazalelwa eUr lamakhaledi, wafela khona eUr lamakhaledi phambi kukababa wakhe. Kubhlungu bazalwane ukuthi kukhona amaKristu angaqhubeki nohambo aza phambili athi ayamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, angene kubudlelwane noNkulunkulu, aqale kulolu hambo, kodwa angabe saqhubeka nohambo, afele khona endaweni azalelwe khona, anga-advance noNkulunkulu ukuthi aqhubekele ezinjongweni zikaNkulunkulu ngeimpilo zabo, nokuthi baqhubeke ohambweni labo noNkulunkulu, baqhubeke kubudlelwane ekukhuleni, kubudlelwane nasekusondelaneni noNkulunkulu wabo. So bafele endaweni abazalelwe kuyo. So ngicanga umhlabeleli othi inkosi ngiliqalile uhambo olungiqondisayo luvele ezulwini. So ngisho lo muntu wayibhala umhlabeleli wayiqonda ukuthi siqala uhambo uzashe thene, kodwa endleleni khona abanye bayasala endleleni, kodwa athi yena uyobekezela lo mhlabeleli. So ngiyakhuleka inkosi sisize ukuthi singafeli ezweni lokuzalwa kwethu, ukuthi sithi masimamukela uJesu njengenkosi nomsindisi bese sihamba naye. Mina nawe sibizelwe ukuhamba noNkulunkulu bazalwane. Hayi kumnandi ukuhamba noNkulunkulu, uma uhamba noNkulunkulu kahle kuze kumangale nabantu bathi hey lo muntu akayedwa, khona ahamba naye ngoba uhamba noNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo, lithi iBhayibheli uma samukela uJesu njengenkosi nomsindisi asibe sahamba sodwa, ngoba uNkulunkulu uba nathi, akagcini nje ukuba seceleni eduze nathi ebheke njalo ukuhamba kwethu njengokusho komhlabeleli, kodwa lithi iBhayibheli uyangena ahlale ngaphakathi kwethu. SinoKristu ohlala ngaphakathi kwethu ngoba uNkulunkulu wethu uhamba nathi bazalwane. So ngiyasiqhuquzela ukuthi masingabi ngabantu abafela lapho ezweni lokuzalwa kwethu, kodwa asiqhubeke ohambweni lethu noNkulunkulu. Qhubeka nohambo. Akusho njalo uthi qhubeka nohambo, khuluma nawe uthi qhubeka nohambo. Mondli, qhubeka nohambo. Umuntu wesibili engifisa simbheke bazalwane uThera. Kuyacaca ukuthi into uNkulunkulu agcina ekhulume noAbraham wayekade eqale wayikhuluma noThera. Ngikubona ngani lokho? Ngikubona ngokuthi lithi iBhayibheli bathe uma besuka eUri lamakhaledi babekade bejonge eKhanani, kodwa bafika eHaran. Lithi iBhayibheli bafike bakha khona, basetlisha eHaran, yize besuke eUri lamakhaledi belijongise eKhanani. Now ku-interesting bazalwane, kuningi singakusho ngalokho, kodwa ku-interesting ukuthi kufike kwashona indodana yakhe uHaran ezweni lase-Ur lamakhaledi, wasuka wase eya endaweni eyafike yabizwa ngeHaran, wase eyakha khona, waze wafela khona ngoba akhe khona. Kungenzeka yini bazalwane ukuthi le ndawo yaseHarani imele noma irepresenta inhlungu yokudlulelwa emhlabeni indodana yakhe uHarani? Ngenzeka yini ukuthi wakha enhlungwini yakhe? Malithi iBhayibheli bafika eHaran ekade eshonelwe uHaran indodana yakhe, bafika endaweni eHaran bafike bakha khona. Kungenzeka yini uThera wakha enhlungwini yokudlulelwa emhlabeni indodana yakhe, wangabe saqhubeka nohambo uNkulunkulu ambizele lona? I realize
bazalwane ukuthi baningi abantu abavinjwa inhlungu ukuthi bangabe besaqhubeka ohambweni ba-experience inhlungu ethize empilweni bese bethi inkosi kade ngihamba nawe bengikwenza konke othi angikwenze bengumntwana wakho kwenzeke kanjani ukuthi ngingene kule nhlungu bese beyamsola uNkulunkulu ekumsoleni kwabo uNkulunkulu bese behlala phansi bangabe besaqhubeka nohambo lwabo. Abanye abantu bazalwane bahlaliswa phansi ukuqhubeka ukuthi khona umuntu ongikhubile mhlambe ngikhutshwe umzalwane noma ngikhutshwe umuntu uthizeni bese ngihlala phansi. Ukuma ohambeni lakho noNkulunkulu akulimaza omunye umuntu, kulimaza wena uqobo. Akuve kubhlungu ukubona umuntu okunyathelile yena ekwelesithathu izulu edumisa uNkulunkulu wenhliziyo yakhe igayibozi awusakwazi nokungena ebukhoneni bakhe ngoba ubambelele kwi-offense ukuthi unginyathelile lo mzalwane mhlambe yena akabonanga ngisho nokuthi unginyathelile mhlambe useyilungisile noNkulunkulu wakhe kodwa umuntu olimalayo uwena ngoba manje usuhleli phansi awuqhubeki nohambo lwakho noNkulunkulu ngezathu sokuthi kukhona umuntu okunyathelile. Sometimes bazalwane ukuhluleka ukuthi mhlambe khona lapha engihluleke khona bese ngisale sengihlala phansi nginabe ngabe ngisaqhubeka nohambo lwami. Ngifuna ukuthi mntana sekhaya makhona lapho ohluleke khona phakama ume ngezinyawo uqhubeke nohambo. Lithi iBhayibheli olungileyo engafeyila kasikhombisa kodwa uphinde futhi aphakame, ungavumi ukuhlala phansi kodwa qhubeka nohambo lwakho noNkulunkulu wakho. Into interesting bazalwane mubuka imap yale ndawo esikhuluma ngayo ukuthi eUri lamakhaledi lapho babesuka khona it was on the banks kwangasemfuleni obizwa ngeEuphrates. So ke eUri lamakhaledi babakhe eduze kwalomfula and as beqhubeka behamba befika endaweni yaseHaran nakhona iHaran nayo isaseduze kwalomfula omkhulu obizwa ngemfula iEuphrates. Now umfula wawubalekile kuleso sikhathi ngoba zazingekho izitimela namabhanoyi namabhasi ngakho izinto ama-goods into ezidayiswayo zayihamba ngemfula. So lapho khona imfula kwakhona ama-port city kwakhona emtateni kulezo indawo njengeTheku neKapa neRichards Bay indawo lapho kufika khona imfula iphethe impahla and lokho kwakwenza lezo indawo zibe yindawo ngokwezezimali ehamba phambili umnotho wawumningi kulo ndawo ngenxa yama trade route okwakhamba khona lemifula. So impilo yayi comfortable ngakulomfula. In fact uma ufunda kahle ngalesikhathi uzothola ukuthi khona la ngasemfuleni base be civilized sebehlala endlini ezakhiwe with brick and mortar, so izindlu ezakhiwe kahle kodwa eKhanani lapho uNkulunkulu ayibabizela khona kwakwindawo eyayisanga semuva yayi primitive kwakuzomela bahlale ematendeni. So kwakhona ukunethezeka as long as bese duze komfula kodwa uNkulunkulu yabizela eKhanani endaweni eyayibukeka emehlweni abo engazi ukuthi isasele ngemuva in terms of civilization. Ngakho ke ngiyacabanga abazalwane ukuthi eyodwa inkinga abanayo uThera ukuthi uNkulunkulu wayembiza ukuthi ashiye lokho akujwayele noma ashiye lokho okunethezekile noma okumenza ukuthi anethezeke embizela entweni angayazi entweni esemuva ngokunethezeka. And kunabantu bazalwane abathi Nkosi ngizokukhonza kodwa ngizokukhonza as long as ku comfortable noma as long as ngikwazi ukukhonza kodwa still nginethezeke. Kodwa ikhathe eziningi uNkulunkulu mekubiza uzokubiza akukhiphe ekunethezekeni kwakho akise endaweni engenayo comfort okwesikhashana and then ekugcineni akufake ekunethezekeni. Kodwa umuhluleka ukudedela lokhu kunethezeka okukhona ngalenkathi biza uNkulunkulu awukwazi ukungena kulokho okukhulu kakhulu akubizele kukho. Ngiyacabanga ukuthi wahluleka uThera ukushiya lokho akujwayele nokushiya umntofontofo nokunethezeka kwakhe aye lapho uNkulunkulu ambizela khona ngoba
uma usuka eUr lamakhaledi ulijongise eKhanani wawungakwazi ukunyuka uye ngaseHaran ugudle umfula iEuphrates kodwa once wafika eHaran wawungasakwazi ukuqhubeka ugudla umfula wazobusuya kwidirection errong sekumele usuke uyongena ehlane ukuze uye ngaseKhanani ngakho ngiyacabanga ukuthi inkinga enkulu abhekana nayo ukuthi kumele ashiye lokho akujwayele nakwaziyo aye entweni angayijwayele uNkulunkulu ambizela kuyo nesikhathi esiningi bazalwane kuba njalo obizweni lukaNkulunkulu khona umfundisi engimthandayo uJK Ford uxoxa indaba athi basically wanama opportunities number 1 yokuyoba umfundisi webandla elikhulu ngoba wayomshumayela ohlonishwayo kwi-denomination yabo ngaleso sikhathi so ibizwe kuleli bandla elikhulu ayoshumayela khona kodwa wase futhi bizwa ibandla elincane labantu nje abambalwa elisendaweni engaziwa engadumile uthi uJK Ford wayecabanga ukuthi ku-obvious ukuthi uNkulunkulu umbizela leli bandla elikhulu ngoba obvious uNkulunkulu ufuna ukuthi abe nomthelela omkhulu empilweni eziningi kodwa wathi umekhuleka wathi uNkulunkulu iyakulela bandla elingeyilutho elikude endaweni engaziwa nengekho significant elinabantu abancane uye kulona uthi uke ukufikela umcabango wokuthi uNkulunkulu uzoyimosha impilo yami uthi wafikelwa umcabango onjathi yazi uNkulunkulu uzoyimosha impilo yami ama choices bazalwane nezinto sometimes uNkulunkulu enza ukuthi siyikhethe akusona lezi ehalelwa yiso lethu ngutho ngesinye isikhathi ngehlo lenyama kubukeka engazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukumosha impilo zethu into emnandi ngokuhamba noNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukumbuza inkosi ngingene kulomnyango noma ngangeni na ngoba uNkulunkulu esamba nayo ubona isiphetho ekuqaleni ukwazi ukusinikeza iinsight advice ekwazi ukugwema okuningi okumbi empilweni zethu ngakho uma esikhethisa lokho ongabukeki engazi ukuthi ikhona okufanelekile ubokwazi ukuthi ekugcineni kodwa lokho ikhona okungcono for wena uJK Ford lelo bandla wasebenza ngendlela emangalisayo inceke kaNkulunkulu lakhula ngendlela emangalisayo laba beyond leli ayebizele kulona ngoba uNkulunkulu wazi ngale bazalwane kungcono ukukhetha okaNkulunkulu so uNkulunkulu ngesinye isikhathi ke usibiza outside of lokho esikujwayele nalokho okucomfortable empilweni zethu eHaran bazalwane lapho kuhlukana khona inhloko nesixhanti ngiyathemba kusho njalo ngoba ilapho uNkulunkulu mhlawumbe uNkulunkulu ekhuluma nawe ukuthi ushinte ethize ekade ibalekile noma ekade iyinhle empilweni yakho so ilapho kuhlukana khona abafana namadoda ilapho okucaca khona abamlandela ngempela uKristu abathi inkosi Jesu ngizokulandela noma kungasayenzi isense ngizokulandela noma nginga understand njengamanje kodwa lokho kushoyo khona ngizokwenza kunabantu abaningi bazalwane ababeka imigomo yokuthi inkosi ngizokukhonza ngendlela othanda ngayo kodwa as long as kuseduze nomfula waseEuphrates ngizokukhonza ngahamba nawe ngize ngifike eHaran kodwa ngale kweHaran angeke ngisakwazi inkosi sekukhulu kakhulu it is too much for mina ngale kweHarani lesikhathi osifunayo sempilo yami siningi kakhulu ngengikwazi ukunikeza sona ngale kweHaran lengxenye yempilo yami oyifunayo inkulu kakhulu angeke ngikunikeze yona ngale kweHaran le mali yami leshumi oyicela kimi zinkulu kakhulu nalokho engifisa ukukunikeza khona angidlule eHaran zokukhonza ngawama ama terms ukuthi ngikhonza ngigcine la angidluli ngale ngeke ngikudumise ngalendlela wena othi angikudumise ngayo ngoba ngibeke ama limits ukuthi ngikhonza ngifike la angeqi kwalapho yabona uma ngisaseduze komfula iEuphrates ngiyakwazi ukwenza izinto zenzeke ngiyakwazi ukuoperate la ngasemfuleni waseEuphrates kodwa lapho ngibizela khona ehlane angiqeqeshiwe angazi ukuoperate kanjani lapho yabona ngaseEuphrates ngiyasho nje ngomlomo ngithi ngithemba uNkulunkulu uNkulunkulu wabela idingo zami kodwa kahle hle ngaseEuphrates mina ngiyakwazi ukuzabela mina idingo zami ngoba ngiyakwazi ukuoperate kodwa ngesinye isikhathi uNkulunkulu usibiza outside of lokho esikujwayele nesesikwazi asibizele endaweni lapho esizwa khona ngathi siyagwiliza ideep kakhulu for thina ngoba uNkulunkulu efuna ukuthi sithembe yena bazalwane so baningi ke abathi eHaran hayi ngiyehla la angisaqhubeki mina nalenqola kodwa engikufisayo bazalwane ukuthi ngifisa sibe njengo Abraham wafela
wangcwatshwa ezweni lesithembiso, wahamba all the way. Uthe mesefile ubaba wakhe wabhakisha impahla zakhe, wathatha uLot nonkosikazi wakhe, wathi asihambeni siye lapho uNkulunkulu ayithe asiye khona, siye eKhanani. Yize kubukeka engazi ukuthi kusemuva kunalapho esikhona, kodwa indawo ewubest okumele ngibe kuyona ilapho uNkulunkulu intando yakhe engibizela khona. Kungcono bazalwane kuba sendaweni esemuva noNkulunkulu kunokuba sendaweni ephambili ngaphandle kwaNkulunkulu. Abraham wathi ngizohamba ngiphikelele noNkulunkulu, I will keep on walking, ngizoqhubeka nohambo ngize ngifike lapho uNkulunkulu afuna ukuthi ngifike khona. Wathi ngiyofela lapho uNkulunkulu efuna ngifele khona, nalapho icebo lakhe elingibizela khona. Mfisa ubheke lokhu ke bazalwane ukuthi ngenxa ye-obedience yokulalela kwa-Abraham wakwazi ungena ezweni lesithembiso. Ngifuna ubone nje ukuthi uThera walahlekelwa yini ngongamlaleli uNkulunkulu. Masifunda uGenesis 15 uverse 18 ufundeka kanje, uthi ngalolo suku uJehova wasenza isivumelwano noAbrama, wathi ngiyakunika inzalo yakho lelizwe kusukela emfuleni waseGibhithe iNile kuze kube semfuleni omkhulu umfula iEufrata. Yayibona ichaza ukuthini lento bazalwane? Ichaza ukuthi uThera njengoba abambelela kule portion encane yomhlaba ayenayo eHarana eduze komfula waseEufrata, into ayingayazi ukuthi kahle uNkulunkulu njoba ethi akawushiye lesiqephu esincane ayongena ehlane aye eKhanana, kahle hle uNkulunkulu befuna umnikeza lonke lelo lizwe lakwaIsrael kusukela emfuleni iEufrata kuze kuyofika emfuleni waseGibhithe iNile. Wonke lo mhlaba uNkulunkulu wayefuna ukumnikeza wona, kodwa yena wabambelela kulesiqephu esincane. Kaningi bazalwane sibambelela ezintweni ezingathi shu. uNkulunkulu enecebo elingcono kunecebo thina esinalo ngeimpilo zethu. uNkulunkulu enecebo elikhulu kunecebo thina esinalo kuneimpilo zethu. uNkulunkulu enecebo elihle kunecebo thina esinalo ngeimpilo zethu, kodwa sibambelele kulokhu kwethu okuncane ngoba sicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusiphuca lokhu okuncane esinakho esikubona engazi ukuthi kukhulu, kanti uthi uNkulunkulu mungasunginikeze lokho okuncane engithi nginikeze khona, mina ngizokhulula phezu kwempilo yakho okukhulu kakhulu kunakho konke wake wacela nowacabanga. Kodwa kumele uqale usacrifice lokhu okuncane, ukudedele kwemhlabathini njengembewu kufe, bese kuzozala isivuno esikhulu empilweni yakho. uThera walahlekelwa umhlaba wonke ngoba ebambelele nje kuleyo site encane ayenayo ezweni laseHaran, wafela endleleni. Igama lithi Haran lichaza ukuthi pathway, a road, indawo eyindlela. Bazalwane, masingakhi endleleni, masiqhubeke nohambo. Ziyenzeka izinto endleleni, kodwa masingavumi ukuthi zisenze ukuthi sakhe endleleni. Masiqhubeke nohambo lwethu noNkulunkulu. Ayikho into bazalwane that is worth ukuthi sihlale phansi siye ukuhamba noNkulunkulu. Mele sibe nabantu abaphikelelayo nabahambayo noNkulunkulu wabo bazalwane. Ngivale ngaleli verse Exodus 3:15 ufuna ukutshengisa ukuthi uThera walahlekelwa yini ngokuthi angadeli lapho ayekhona, adele nanakho alandele uNkulunkulu. Mufunda uExodus 3:15 uMose ehlana noNkulunkulu, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi futhi kuMose, uza kusho njalo kubo abantwana bakwaIsrael uthi uJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu kaAbrahama noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe ungithumile kini, yileli eligama lami kuze kube phakade. Lesi sisi khumbuzo sami ezizukulwaneni ngezizukulwane. Angazi noma uyabona yini bazalwane ukuthi ukube kuthiwa uThera wamlalela uNkulunkulu, wamlandela, wahamba naye. Nanamhlanje bazalwane, uma sibiza uNkulunkulu simbiza ngoNkulunkulu kaAbraham, ngoNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe. Kodwa ukuba uThera wayelalelile,
wamlandela uNkulunkulu. Ngabe simazi uNkulunkulu njengoNkulunkulu kaThera, noNkulunkulu kaAbraham, noNkulunkulu kaIsaka, noNkulunkulu kaJakoba. uThera walahlekelwa indawo yakhe egameni likaNkulunkulu ngenxa yokuthi akhe asetlishe endleleni eHaran, angahambi indlela yonke noNkulunkulu. Ngifuna ukubuza ukuthi mina nawe yini esilahlekelayo bazalwane ngokuthi singamlaleli uNkulunkulu, singamobey, senze akushoyo, simlandele lapho athi asiye khona? Yini esilahlekelayo uNkulunkulu afuna ukuthi ayenze ngeimpilo zethu? Ekunye bazalwane engifuna ukuvala ngakho ukuthi lithi iBhayibheli mina nawe singabantwana bakaAbraham ngokholo. Lithi uAbraham ubaba wokholo lwethu. Uyarealize ukuthi ngabe uThera ngabe thina singabantwana bakaThera, mhlawumbe uNkulunkulu ngabe wamshintsha negama ngoba noAbraham okade uAbrama, mhlawumbe kube wamlalela uNkulunkulu, wamlandela wayomshintsha igama kube ngabe khona igama abizwa ngalo uThera, bese kuthiwa thina singabantwana bakhe ngokukholwa abizwe ngobaba wokholo lwethu, kodwa akamlalelanga uNkulunkulu, wamlandela. Ngifisa ukugqugquzela mzalwane wami, ungami ndawonye, ungafeli ezweni ozalwe kulo, kodwa phikelela uhamba indlela yonke noNkulunkulu, unqabe ukuvinjwa noma yini endleleni, uthi ngizophikelela ngize ngifike lapho uNkulunkulu afuna ngifike khona. Ngicela ukusikhulekela babegameni lenkosi yethu uJesu, ngikhulekela abantwana bakho emakhaya lapho bekhona. Baba, ngiyakhuleka ukuthi ubasize, ubaphe amandla amasha kulesi sikhathi esikuso. Ngikhulekela labo baba abangakaze banyakaze from indawo abazalelwe kuyo mhlazane besindiswa. Baba, badonsele kuwe, ubabize kuwe, ubapha amandla, ubasize, ubavuse ukuthi bahambe nawe Nkosi namandla onke. Ngikhulela labo endleleni abaphelwe ngamandla, bahlala phansi, abanye bazibalala phansi ngezisu. Baba, ngiyababiza ngegama lika Jesu ngithi mabaphakame, baqhubeke nohambo lwabo. Ngiyakhuleka ukuthi na sonke uNkulunkulu ongcwele sibe yilabo bantu abalalelayo izwi likaNkulunkulu, balenze, abakulandelayo nabakuzwayo, baze bafinyelele ekupheleleni kwalo wena osibekele khona njengabantwana bakho. Egameni lenkosi yethu Jesu, hamba nathi Nkosi namandla onke, imihla yonke yokuphila kwethu masibe kulolu hambo size sifinyelele ekupheleleni kwalokho osibizele khona. Ngiyalibusisa Baba ibandla lakho. The Lord bless you and keep you. The Lord cause his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn his face toward you and give you peace. In Jesus' mighty name, amen. Inkosi nibusise bazalwane, siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kule nkonzo. Amen. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe kanye nathi enkonzweni yanamhlanje. Siyacela nisilandele einkundleni zokuxhumana, uFacebook, Instagram kanye noYouTube. Nibe nempelasonto enhle nemnandi. Siyabonga.